Isizathu sokuba ngibize uKhuba eze lapha ngaphambi kwethu ingoba uzomemezela umnikelo okhishwa abaculi bakaMaskandi bewubhekise emakhaya noma kwaDlamini nakaMchunu, kodwa uzokuchaza okuningi. Ngizocela ukuthi ningiphe ithuba ngifunde wonke amagama abhalwe phansi abaculi abanikelile. UKhuba uzokhuluma esesiphi number, ephinde futhi address nokunye akadinga uku-address. Ngizocela ukuthi sehlise umsindo ngisafunda lamagama. Yes. Anothi unginika yodwa. Okay. Ngicela uyifunda mina. Okay. Lona ke umnikelo wamaciko, isikhumbuzo senkosi yamagcokama. Sinogadla Nxumalo, sibe nosichizi Sibiya, sibe nongena Thwala eMnambithi, sibe nojikelele Khumalo, sibe nosikhanga Khanyile, ugovozile Khumalo, umfokashezi, ugandaganda, uthandeka Hadebe, umayogurt, ama yellow bone, ushenge, usipikili, umjikelo, unkeshemba, unyone emhlophe jali, usongqongqo, usomkhathi, umayonnaise, uqondanisa, umaganga, uthishela, umfokamsezane, umjolisi, unavigator, ubhuti wekhasethi, umpetuleni, uyenziwe Ndimande, uAli Mgube, ufeza wakalanga, umajimiza emabhozeni Records, uthulubuke Khoza, umzukulu, uJaiva, ufalabo, umbuzeni, umalahle, iphakade lihle, usimiramira, usminofu, uquality, ujumbo, usikhinkili, ubingelela, ungiga, usikweletu, amawele amahle, upholo Makhoba, yithole lendidane, umnyovu Ngubane, ulimithi Nala, unhloso Khwela, umthandeni Manqele, uthisha wamagcokama, usondonzima wesizwe, unjoko, amajongosi, uKing Nuba, ukhathaza, uthobani Mema oyimanager kaGatsheni, ugologo Mazibuko, isixhumane sasophongolo, ulungelo Hlongwane, uxamxakekile umfokaDlamini Babanango, uxolane Mcineka, usikhenqe Biyela, uthando luni Phungula, usomntwana wojikelele G, iphathas, isitha sama-ex, umzukulu kaShafuza, umodelikazi, usimomoza, unjabulo Langa, uBrighton Shandu, umanyuswa ebhamshela, uMC Nelly Jokazi, uG Jealousy, uScoficofi, umshini wemali, uJomba, uDr Zikode, umzokhanyayo, umnikezwa Ngubane, ingonyama yehlathi, umphikeleli, ishayina, ubahubhe, umaqatha wakwaDlamini, umcebo, umlabalaba, ucela umusa wakaZuma, umdlali kabhasketi, uJJ Mbuthuma, umgojeli, umxhashazwa, ucevuzile Mchunu, umdumazi, ibhova elincane, udumo lwabasha, uboneni uMagubane, uthandazani, uDJ Zayizo, uGamelihle Nzuza, imfezi emnyama, usikhumba STS, ugqizile, ifa lethu, umthokozi Zuma okuyimeneja kaKhuzani, uNdoni noSaliwa, ujikijiki, uDulasi, umtolo, ukhahlamba Festival, uBryce Mabuza waseBryce Sound Hub Studio, uMashelela, uMashansi Mjiyakho, umkhathazi, udisaster, umthobansimbi, uDSD, Indumezulu Festival, uLihle Xhakaza, ukhulekani Shongwe. Ukhalamfazi, uGudlani Zwane, uqoqa ofisha abakhulu, bantu kabalingani Bhengu, ukwazi Nsele, uGatsheni, umzukulu kaNyathela, uqolo uqolandiya, unqola yendiya, uDouble Voice M, uThubhobho, isinamuva lakaMkhwanazi, amawele kaMatshawe, Nongoloza, uhulumeni wamabhinca, uSolwazi, uSomnandi Langa, umkhulu u3 second, izihlabani, Shwi noMntekhala, uMkhize wamadrum, uMlungisi Mabaso we-IFP, amatshitshi amhlophe, uNdi Sithole Mnambithi, uStability, uSizwe unjiniya wase-GMD Studio, uSomcwayizi, umuntu uyenziwa, u-MC Kiss Before, uQhabula, uKhuzani Mpungose. UDr Bone, uHawu wozalo, uNhlaka Ngcobo, uMC Smindlo wodumo, uzamo kwakhe Chris Hlongwane, umphathi wohlelo uLocation PK, uBheki Honga. Unyathi Foundation, iqhathanzipho lomaskandi, uNtencane Zondi. Usigwebo sentambo. Umabhulukwe saboshwa Zulu eshowe, impilo yokugcokwa amachonco, ushunwa semzini, umahostela, uKing Masolution, uBig Zulu, uLuve Dubazane, uDr Buselaphi, uhlabe yakhe enkandla, uNgelo V, uNjabulo Vilakazi, umntanami, uMgqilazi Mtolo, inkosi yesizwe, uKing Bullet, uSwidi, Emandleni Records. Sebebonke abaculi bawu-179 abacontributile kwinkosi yamagcokama. Ngishiye umculi wokugcina obengekho lapha elistini. Kodwa ngaphambi kuba ngilibize igama lakhe, ngingathanda ukuthi ngikuveze ukuthi akubanga abaculi bakaMaskandi kuphela ababeyingxenye yokucontributor. Asicontribute ke ngenxa zokuthi umndeni uyahluleka ukuzenzela. Usiko olusha nje esilwenzayo lana emabhingceni. Lolu siko luhle futhi usiko olukwaziyo ukuthi umndeni uthi noma ukhala ungakhali inyembezi ezimbili bebe bekhathazekile. Asikwenzanga lokhu ngoba nakho bethi bayahluleka abakaDlamini. Umculo engambizanga uMenzi wakaMabizela. Babili kahle kahle ngenxa zelisti. Ilisti yethu ilokhu iupdateka Khuba. Ilist ebengiyiphethe nansi yokuqala, uKhuba wafika neyesibili, sekuneyesithathu elokhu izilist lapha kumina. Inkulumo yami ibithi ke akubanga abaculi kuphela bakaMaskandi abenze lo msebenzi omuhle kangaka, siyiqale singoMaskandi, nami ngibiza ngoMaskandi. Kodwa igroup bekuwabaculi bakaMaskandi kuphela, kodwa igroup ngibe sengimangala mangiqala ngibona kungena onjiniya, kungena ama-actor, kungena lonke uhlobo lomuntu, kungena begospel, kugcine kuyinto yethu sonke kwangaba ngoMaskandi kuphela. Ngicela sishaye ihlombe kuleyo ndawo. Umculi wokugcina engambizanga uMafikizolo. Ngizodedela uKhuba ke kube uye osho isamba semali nokuthi swele kuphi. Siyabonga. Sanibonani. Cha, imina ngicela uDJ ukuthi angidlalele ngoma. Ngoba ngisho uSicebu uyazi ukuthi bengiyithanda kakhulu le ngoma le. Wazi wathi hayi ngoba uyayithanda le ngoma kumele udlule ku music video hayi uthi nje shwi. Engibhalela ku WhatsApp. Ngicela ukubingelela mhlonishwa MEC waka Arts and Culture, umnumzane uKhawula. Siyathobeka baba ukuthi ube kanye nathi. Sengunotice ikhawe eningi. Uhla awusilahli njalo lapha, kukuhle kukubi, awuphuthwa lutho. Kukhulu lokho, siyakunothisa kakhulu. Uma ukhala ngebhizi usukukhala ngayo kwabanye, kodwa uza kuthina, akaze ukhala ngebhizi, uza kuthina. Ngibingelela amaciko akhona, ngibingelele amavulandlela, ngibingelele abafowethu abagidayo, kuthiwa bayibetha amagidangoma. Sithi amadancer ngoba balithande lelo gama kwesi sikhathi. Bese ngibingelela nina nonke njengoba nigcwele nithe phama. Ukube kuthiwa bengengani, ngabe lo mcimbi wenziwa namhlanje awubanga impumelelo. Kodwa ngeke sikwazi ukushaya ihlombe ngoba isimo esihlangene ngaso asikuvumi lokho. Kufishane ngizokwenza la ukuthi ngizomemezela isamba ekuthe abaculi bahlanganisa, namanje sisahlanganiswa. Ngifisa ukusho lokho, namanje kusahlanganiswa. Kodwa before ngikwenze lokho, ngizocela ukukhalisana kakhulu nomndeni wakwaMchunu, ngikhalisana kakhulu nomndeni wakwaDlamini. Okusehlele besingakulindele, akekho futhi obengathi ubehlelile ukuthi namhlanje siyohlangana kanje, sihlangana ngeNkosi Yamagcokama. Kubhlungu, akwamukeleki. Ukuphumula ukuthola kuphela mawulele, mawuvuka ekseni uqhubeka kulobo buhlungu olale ubuzwa. Ngithi asiphephisana leli sonke ngoba silimele sonke. Usicebi, ngizothi nje kafushane ngichaza ukuthi ngimaze nini, kanjani. Usicebi ngimaze ngale ndoda yakwaNdlovu uThuthani, ngoba ubembiza ngomshana wakhe, uyena ubemrecorda, uyena ubephethe izinto zakhe zonke. Into ke indlela esiphila ngayo noThuthani, into mayikholelwa kuyona nami vele ngisondele kuyona. Ngenhlanhla ke usicebi ube nethalente elisimanga, wathi mayimethula esho ukuthi kunomfana wakubo okanje, kwaba ukuxhumana kwamnjalo noSicebi kusukela ngalezo khathi. Sahamba sahamba, ngaze ngababiza, kuthiwa basezwani noduma kahle, ngaze ngababiza endlini ePitoli bobabili, ngathi abazongivakashela lo nomunye, angangamtshela ukuthi kuza lo nomunye. Kodwa wathi mabefika akaze kube bikho inkinga, kwahlalwa kwamnandi kwaze kwahlukana ebusuku. So ngifisa ukusho ukuthi silimele kakhulu gatsheni. Ithe mayifika intwana yakho emculweni, kunama interview anoke niwanako bewenza, waye kusho ukuthi abaningi babengafuni asebenzisa igama leNkosi Yamagcokama, bemthuka abanye abalandeli, kuthiwa mfana wami ngeke uze uye ndawo naleli gama olisebenzisayo. Kodwa waphikelela, akazazi alishintshe, namhlanje uze wahamba eyiNkosi Yamagcokama. Bengithi umdumazi uzoba khona ngoba ungimazi kwami uSicebi, ngimazi ngale ngoma ababeyicula ethi le babeshaya bobabili uSicebi esemncane. Bengithi uzoba khona, ngamazi nje beshaya bobabili. Ithini nangeyisho? Oh, ithi nginecala wenkosi Yamagcokamo, necala kuthiwa icala lakho ingoma. Nayazi leyo ngoma? Okay, ngingomunye owathinta uGatsheni, ngithi hayi, sengizwe ngathi uSicebi usecula na wonke umuntu, engathi usefeature wonke umuntu. Gatsheni, vimba. Ngingomunye waba nomona ngoba ngangibona ithalente analo, ngithi hayi, ngeke bazomqeda ushukela lo muntu. Kanti angazi ukuthi uSicebi inkinga yakhe ubengakwazi ukunqaba, ubecula na wonke umuntu, noma ngathiwa yivukane elifika manje, ubumuza uSicebi ecula lapha, akanamsebenzi ukuthi studio isound i-right or injani, ubengakwazi ukunqaba. Kanti asazi ukuthi vele isikhathi sakhe besizoba sifishane. Amashow akhe awenzile mahle kakhulu, besingazi ukuthi wenza ngenhloso yokuthi mhlambe khona ebemtshela ukuthi lo muntu uyavalelisa. Eyokugcina nje yenze Canvas City was angazi ngathini. Njengoba nibona lo mcimbi wenzekile namhlanje, izolo besiye khona kwaSicebi siyobheka indawo la azofihlelwa khona. Ngafonela uTizozo, ngifisa ukusho lokhu. Uphi uTizozo? Nangiya. Ngathi, "Mfowethu, sibambe kulukhuni, sibambe ngapha nangapha. Ngicela ulekelele." Wagijima. Size sahlukana ngo12 ebusuku efonini. Kuze lo mcimbi wenzeke, namabhena nje aqeda ukufika nje manje, angene kanye nabantu. Ngicela sibonge kakhulu, mfowethu. Awusebenzisanga ukuthi ngoba uyena umaskandi, kodwa uze ngeumbrella yale yabhena elapha ebizwa nge, angifune ukuyiluma, yini, isifsa. Hayi, ngizeyiluma kakhulu. Ngomsombuluko, ngesonto ngiye ngaxhumana noSomnandi ukuthi ngafonela uSomnandi, wathi, "Khuba, ngiye ngithinte wena makunje, esibonisana ukuthi senze njani." Ngathi mina, "Asivuleni igroup, si-ede wonke amaciko." Sacela uGezana ukuthi akasi-edele bonke abaciko ngoba iwona awaziyo, badizayina kuyena. Amaciko ke angena, amanye sasiwafaka eshayo left egroupini. Ngiyakusho lokho ngamabomu, khona ngekho egroupini ayishayo left. Hayi, baningi nje abashayo left, akuyedwa. Abanye babenikela beshayo left, anikela aphume. Abanye befona eceleni igezane bemgwajisa. Asikho ke lapho. La isikhona sisekuthenini siyabonga kumaciko alulisandla. Amaciko angewona kaMaskandi, zinhlangano ezikhona njengoNyathi Foundation, abaholi abanye abakhona abakwazile ukuthi bephose esivivaneni ebebesifonela bona, abahleli bemcimbi abanye, o-producer abanye, abaculi abanye, onjiniya abanye, ney'ntatheli. Hayi cha, angizwanga. Ngizwile ke kuthiwa khona olunye uhlelo oluhlanganiswayo, oluhlanganiswa amagidangoma, oluya kwaMchunu, nabo bayanikela, bayakwenza lokho. Ngifisa ukusho lokhu noma ngingazi ukuthi ngikusho ngaphezulu kwasiphi isisekelo, kodwa ngithi khona into ethi angikusho ukuthi uma besimthanda ngempela uSicebi, siqinisile masithi besimthanda, umuzi wakhe awushiye ungaphelile, kuyomela uqedelwe. Mina ngiyobona ngomuzi wakhe awushiye engawuqedelile usuqedeliwe ukuthi uSicebi benimthanda ngempela. Ngiyaxolisa ukusho lokhu, ngikusho MEC, anginasisekelo, kodwa ngiyasho ukuthi uma besimthanda ngempela, siqinisile, akukwazi ukuthi songaba yinxiwa umuzi wakhe ewushiye esewakhe sewuqeda. Besilibanga ke leli gama lomnumzane, angazi ukuthi waganwa nini yena, kodwa ubethi nje umnumzane mangikhuluma athi akushiwo lokho komnumzane. Angazi ukuthi zawushaya o benenza lolu hlelo ngapha eMsinga. Okay, no, uthi ubabugadla bebeshaqa. Hayi, angekho lapho. Sifisa ukubonga kakhulu kumaciko nabo bonke sengibabalile abathe banikela. Kulokhu ke kuzoshintsha imali, sicela ukuthi yonke siyiqoqayo siqoke inkampani yabangcwabi ezongcwaba uSicebi kanye noGupta. Sathi lo mnikelo esiwunikelayo sizohambisa kumngcwabi esimqokile. Sase simcela ke lo mngcwabi ukuthi uma kukhona igebe liyosala, usiyohlangabeza, sihlangane phakathi nendawo. Wavuma lo mngcwabi, Amathole Funeral. Iwona ke Amathole Funeral esithele umnikelo esiwuqoqayo sizowuhambisa kuwona. Angeke ngimkhulumele ku-MEC ngoba ukhona, usazokhuluma la, uzoyikhulumela yena njengomuntu ophethe uhulumeni ukuthi bona bewuhulumeni bazokwenza kanjani. Kodwa sikusho, uSicebi uzongcatshwa njengenkosi. Njengenkosi evele inkosi. Yeah. Umnikelo usaqhubeka usangena okwamanje imali esangenile is 230,000. Isaqhubeka ke isangena okwamanje. Ngiyathobeka ngiyabonga kakhulu ithuba ngingabongi khona ukufa. Sengathi sonke njengoba sila singaba ingxenye yokuya kwaDlamini. Akubongwa ke ngane zakwethu. Yimalusi TV ikulethela izindaba ezisematheni ungakhohlwa ukusilandela kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana.